Sanibonani sanibingelela ku-AVG Reality Channel. Ngiyacela ukuthi before siye phambili subscriber uphinde uyishare le video. Sizwile ukuthi izolo isilo sakwaZulu uMisuzulu ubebize imbizo eSandlwane lapho iningi ebelilindele ukuthi lizwe ephefumula mayelana ngabantu bokufika lapha eSouth Africa. Kuningi okuphathwe isilo. Sibonge kakhulu futhi ukuthi ngoba izinduna zakithi ubaba uJubane le nduna uDakamela yasebabambene babe ngabanye akade bemenywe isilo sakwaZulu ukuthi basondele bazolalela umbiko lowo obuzokwethulwa isilo. Isilo sakwaZulu sithe sona abantu bokufika kudingeka ukuthi bengashayi njalo futhi bengaxoshwa. Kodwa siqinise kakhulu ukuthi abantu bokufika kuyadingeka ukuthi bazame ukuthi balungise amaphepha wabo ukuthi kube ngabantu abahleli la ezweni ngokusemthethweni. Kodwa okubalulekile ngathi mina okumqoka kakhulu okuthintwe ingwenyama ukuthi abantu bala kwaZulu badinga ukuthi basondele kwamanye amazwe, mhlawumbe sibala amazwe anjengoSwazini, amazwe anjengoMozambique, amazwe anjengaboZimbabwe, amazwe anjengaboMalawi, amazwe anjengaboZambia, amazwe anabanguni, behambe bayoqinisa uze wafaka umzekelo ngaye ukuthi yena uzalwa umuntu waseSwazini, aphinde naye futhi wahamba kanjani wayogana eSwazini. Ugqugquzela kakhulu insizwa zakwaZulu ukuthi aziphume zihambe ziyogana even kwaVenda. Lokho kuzokwenza ukuthi bavuleke umqondo, babone ukuthi singama-Afrika singabantu ababodwa. Kwase ukuthi izinduna zakithi uDakamela nenduna uJubane zikwazi ukuthi nazo zifike ziyolalelela zona ukuthi kube yizo ezizothi mase zifika ke la emphakathini wakithi zisichazele kuningi mhlawumbe abakuxoxe behind the scenes bengabantu abadala, ngoba sibonile lapha induna uJubane nenduna uDakamela behleli nomntwana uThulani wakwaZulu ongisomlomo wendlu yakwaZulu. So silindele okuningi mhlawumbe izosethulela induna yesizwe ukuthi yini okunye okuthile. Kodwa ke okubaluleke yilokho ngoba abantu bebehleli besovalweni becabanga ukuthi mhlawumbe isilo sizofike sigqugquzele. Sibonile abantu abaphusha kakhulu yona le ndaba yokuthi abantu bakufika abahlukunyezwe, abantu bokufika abashaywe, abafana noJacinta, nabantu abafana noPhakela Umthakathi, nabantu abafana nabo King Zozo sesimbona naye sengomunye oseyijoyinile leyo brigade leyo. Isilo sithe abakwehlise lokho, kodwa kube nendlela yokuthi abantu bakhulumisane, babonisane, kungabi nabantu abashayo. Wasethi izingane azingahlukunyezwa ezikoleni ngoba izingane lezo zisuke zizalwa la. Uze wakubala wathi abashana bethu labo ngoba zisuke zizingane, noma kungahamba oyise lezo ngane zizonjani zizosala lapho. So lezo ngane azinikezwe ithuba lokuthi zifunde, zingabi zingane ezizogcina seziwuvanzi, kube ingane ezogcina zidala ubugebengu, kube yizo futhi ezophinda zisihluphe khona lapha ezweni. So ngalokho nje siyabonga kakhulu kwingwenyama ngoba ngicabanga ukuthi abantu abaningi bebelindele ukuthi isilo sizogqugquzela sibhebhetheke. Sike sabona eminyakeni eminingi yadlulayo kwake kwaphuma izwi abantu abagcina bengalitholanga kahle laliphuma kwingwenyama uZwelithini elenza abantu bagcina beshaye abantu, noma nje kwagcina sekulungisiwe, yabuya ingonyama yachaza ukuthi kade bengayizwanga kahle abantu ma ikhuluma, ngoba yathi ma ikhulumile abantu basesuka bebenza. Kodwa lokho kwagcina kuze bekusaphila ngisho umntwana kwaphinda ngene oweza la eGoli wabuya walwehlisa lo liyadlame. So ngakho ke siyakubona, kodwa ke esingakusho ukuthi kubantu bakithi kuyadingeka ukuthi bakithi abantu bakulungise lokho okwamaphepha, nanokuthi futhi abantu kuyadingeka ukuthi sihlalisaneni ngokuthula, kungabi nabantu abahamba behlukuluza ngapha nangapha nangapha kuze kugcine kudala lolu dweshu lolu. Ngoba singakhumbula ukuthi lento yokuthi kube nabantu bokufika la eMzansi akusiyinto eqala izolo, kodwa siyazibuza ukuthi kungani manje sokuqala ukuthi kube nokulwa, abantu beqale ukushayana. Kungenxa yokuthi mhlawumbe sesibaningi kakhulu or sokunendlela ezinye esizenzayo ezingayisizo mhlawumbe eziphuma endleleni, ngoba ngisho ngabo 1900 abantu babehamba besiza, siyazi khona owenela babethatha abantu kule nale bezosebenza.
Kodwa-ke siyacela ukuthi abantu siyiphatheni kahle, sihloniphaneni, siwahloniphe futhi namazwi engonyama yakwaZulu ewashilo ukuthi asihlaleni ngokuthula. Ishilo phela ingonyama ithe anihambe bafethu niyogana, kulapho engithande khona ngoba lokho ikusho ngoba ifisa ukuthi uqine ubuhlobo kakhulu, ikakhulu lokho kuzokwenza ukuthi umuntu mayebheke omunye umuntu ovela kwenye indawo e-Afrika abekwazi ukuthi hawu lo muntu ngumfowethu, ngenxa yokuthi ngalento abathi ngesilungu ama-intermarriages. So siyabonga kakhulu ukuthi ingonyama isehlisele ulaka ekade selikhona. Besibona ophakela umthakathi bangabantu abafisa ukuthi isilo siyayikhipha impi. Isilo sibhedile impela, sathi sona impi ngeke siyiphake sona kwaZulu, ngeke size siyiphake impi. Into yona esizoyigqugquzela kuyinto yokuthula lapha ezweni. Siyabonga kakhulu bakithi, ngiyacela ukuthi niyishare le video niphinde ni-subscribe. Ngiyanithanda kakhulu emakhaya.